Sanibonani good people. Alonto, ngisabingelela nje. Ngiyazi ukuthi nawe uyafuna ukukhuluma and you were in the video, angithi? Okay, let's take a moment in Nkosi yami to take in all the freshness and the goodness of the morning. Breathe in and out. Alonto, siyakhuluma ngithi asikhali. In and out. You know, Alonto-ke laphana Nkosi yami ekuseni kuthiwa early in the morning, angithi Alonto-ke akafuni ukukhuluma-ke, uyakhala ngimazini inkinga yakhe esikhulumeni sokuthi ngabe uyakhuluma laphaya. Ithi hello people, hello people. Yo, hayi Thandeka, hayi Nkosi yami, uThandeka naye ubhizi laphayana uyangilandela. Okay, nangayana umama Alonto-ke laphayana Nkosi yami uyokha imfino ekuseni, preparing to cook imfino laphayana, imfino yey'ntanga, imfino yamathanga, imfino yamathanga. Yo, ngiye ngathola isimanga-ke uma ngifika eGoli Nkosi yami. Mengithi ngipheka imfino enamankinati and the people bathi kanjena, hayi bo, imfino niyidla kanjani namankinati? Hhayi mina ngeke, uyabo, uze ubone umuntu ezebiphe nje nasebusweni ukuthi hhayi mani, imfino namankinati kanjani? Bajwayele ukufraya phela eGoli bafraya everything, bathi muroho, bafraya ngisho umuroho imfino. Mina-ke imfino ngike ngiyipheke ifana namankinati. Mese ngiyiphekile sebayayifuna manje njalo, sebahlezi beyifuna, kodwa nje bathi bona imfino enamankinati hhayi abayazi. Cabanga, thina emakhaya siphila ngawo-ke amankinati nje, imfino. Ngike ngezwa omunye ethi yo, nina enyakatho nigandela everything, nigandela nize nigandele ngisho amazambane. Amazambane afaka amankinati, phela amankinati isuphu yasekhaya Nkosi yami abangazi, isuphu nje, iyona suphu yasekhaya amankinati and amnandi-ke, the creamy, the milky. Yeah, nemfino-ke futhi-ke Nkosi yami, hhayi mnandi kakhulu. Okay guys, you're gonna spend the quarter of a day with me. It's a quarter, yeah. A quarter of a day, it's just an hour or 30 minutes of my day actually. Emasimini umama Alonto akasaqedi-ke naye imfino. Yo, hhayi shame, angazi noma ufuna ukuphekela umcimbi yini or ufuna ukuphekela ini. UThandeka ubhizi emqolo wami, akasangilandeli. Hhayi cha shame, inkinga yonke nje le, inkinga yodwa futhi. Nangu umama Alonto usakha namanje imfino. Yo, hhayi ngeke, akaqedi lo mama. U-Alonto nje ebuhlali uthi mina ngiyindawo, angiyinje ndawo Nkosi yami. Okay, nathi senizoyibonela ukuthi usuku luqhubeka kanjani. I can't be talking all this video, it's too long, it's too long shame. Namanje usayokha umama Alonto kwenye iphathi yamasimu, nangu uThandeka emqolo. Hawu, uyazi nje uThandeka ubhizi, uyangilandela Alonto. Yo, hhayi shame, siyakhuluma wena uyakala. Yabo, ubhizi nje uThandeka emqolo, ayi angeke. Alonto namanje usakha imifino ayiminingi Thandeka. Yo, Jesus. Okay guys, enjoy the video, nani nizoyibonela ukuthi kwenzakalani. Angeke ngisachaza nje izinto eziningi, angeke ngisachaza, kodwa nje namanje usakha. Yo Nkosi yami, okay-ke ake nginishiye and enjoy. Thank you so very much and enjoy again. Usakha, hayi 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 hayi.
Angibonanga uwasha. Lingawashwanga. Ngashiwe. Awashanga nje. Uthi ube njani? Hayi. Washela. Khamba impukane. Dona mufuna amabhizinisi. Hayi. Lokukhela. Lawadlelo esihlahleni ingawashwanga.